Manazaretha aseklini ngibonge kuqala nezivakashi ezivakashele la ngibongele ungqongqoshe uzivakashele uZimande uzosiza abantwana bethu ukubathuthukisa kwezemfundo wayishilo mkhulila ukuthi yonke into iyoyifikela la ekhaya la imfundo isifikile zizosizakala izingane zifunde amakhono zifunde yonke into yokuthi umuntu akwazi ukuyiphilisa esikhathini ezayo manje kuyangithokozisa futhi ukubona ibandla laManazaretha laseKhuleni lithuthuka ngesikhathi sami noma bekhona abalobe ngisenza nje kodwa kuyangithokozisa ukubona nina ndaleni nami nje ngesikhathi sonke banye bathi bayangena ebuhleni thina singena ebuhleni sihlala khona mina bekhona kodwa umuntu engimbizile la kodwa bonke labantu bezela ngothando lwey'nhliziyo zabo ngoba phela bayazi ukuthi mabela yini etholakala la abantu bayaphila la ayikho into yokuthi mawucela la kushembe ungayitholi mawusufikile nami lento ngayifici khona engingaka kodwa ikhula usuku nosuku namanje bakhona basafisa ukuza la ngoba la ikhona ke la khona ukuphila nabo wonke okukhona usumhlaba ngisho ongqongqoshe bazofika la ngabe bazofika la wonke bazofika la ngisho abaphesheya bamazwe bafuna ukuza la uthi ubaba ngelinga ngephethe INkonzo kwabuzwa kumongameli oqala wase-South Africa uMandela esebefuna ukumnika izwe abelungu babuza ukuthi awusho-ke njengoba tizokunika izwe awusho into eyodwa nje enake nayenza ninabantu esekhona namanje ukuthi uMandela ngacabanga wafika la kuphela khona ukucabanga yasifika ingqondo ngathi uMnazaretha ngoba uMnazaretha iyona into yaqalwa abantu abamnyama esekhona namanje
ivela kudekele inkonzo yethu ubona isingaka nje nami ke okusho nginazo izitha bakhona nabathi bakhona abayizitha kimi kodwa angazi ukuthi bangibangisa ini ifanele nokuba nezitha fuwa isitha mina kodwa mawucela mina ngokubusisa ngikuphe yonke into oyifunayo abantu abaningi angaka ucabanga ukuthi mawuzonda mina uwedwa labantu abaningi angaka ubona bayazi into abayenzayo eshiya imisebenzi yabo bezala ingoba khona into abayibonayo leyo ungayiboni wena into umafana kususa ubhice emehlweni khona uzongibukisisa kathi ukuthi ngubani mina bathi abanikazi baleli bandla ngoba banazana nani niyathanda ukukhuluma uthi umkhulu ilanga ikhala ngendawo yasephameni uthi isincane le ndawo amehla masaboni le ngifuna ukuwali igcinene isincane indawo kodwa usazohamba ngokukhuluma noNkulunkulu ngicela ukuthi anginike enye indawo wasehamba ke lapho uNkulunkulu mayesebuyile sethi abantu abami sengibuyile uNkulunkulu ungiphendulile senginikile indawo sengiyibonile iyalenga ngento phezine ivele ezulwini thina basha bese singathi lifike khona wayisho bengizwa sekuseni lo sezantsi wasefika ke umkhulu inyanga izwe selakha ithempeli wena kana likhulu ithempeli ngoba ngiyathanda ukukhuluma amaNazaretha nathi wakhe ithempeli likhulu angazohlala bani namhlanje selincane uShembe akaphikiswa mayenza into uShembe kwamphikisi bonga ngokusukela wena wakhuphuka ngoziwa la phezulu bakwazi ukama leli thempeli leli aphinde babuza ukuthi wakama ithempeli engakazohlala bahleli bani namhlanje alijwayele zela qhuma bafumela ngaphandle abantu into washambe kaShembe wena mawuzokholo ungabuzi izanene yosizono
asize. Ngiyafisa ke ukuthi bonke abantu abakhona la abafike indlela ezihlukahlukene nangayicela ezihlukahlukene engathi uNkulunkulu angaba mukelisa konke kade bezofisa la khaya bekufuna. Esenselela nalaba abazobe beshada namhlanje noma kusasa ubani imishado yabo iqine, kungabi khona uxabana emzini, bahlanganiswe baphelele. Singabuyi sizwe kuthiwa sebeza kuthina sebezothi hayi engathi khona ungasahlangani kahle. Ngicela ukuthi uNkulunkulu ababophe, mabebopha bona bebeka isandla lapha la ibekwa khona izandla kube bayayibophezela ukuthi mina noSibanibani asiyukuhlukaniswa ngosohlukaniswa ukufa. Thiwa la ekhaya ungayibheki noyibheki isiganile, nesiganile ingambheki nombheki ungaganiwe, ukuze isonto lihambe kahle liphambili. Nina manazathi Ebuhleni niyangipha isibindi esikhulu kabi, ngipha futhi kuyiqhenya ngani. Yabona nje abantu baningi kanje angakezwa kukhala omunye umuntu ethi ulahlekelwe, angakezwa futhi kukhala omunye ethi nanga omunye enginyathela. Lokwaqala nje lenyanga niphathele kahle, namhlanje sesemaphithilweni nisaphathene kahle. Ngithi kunina nihambe ngalolu nyawo nizengaleki, inkosi inibusise. Angazi-ke noma mhlawumbe abantu awabonini ukuthi kungcwele ukufa, ungcwele Ebuhleni. Uzwa bonke abantu bafuna uze Ebuhleni, ungcwele uyabalekana nokungcwele. Ungafika Ebuhleni kodwa ungcwele ngeke ngoba kaze kuhlale kuwena. Yabona ukuthi bayiboza ebholeni, esadlala ibhola uboze ebholeni athi ayangishishele namakhokho, simnikeze amanye amakhokho aboze mono nalo kade eboze eqaleni. Mina la ngishela ukuthanda kwami, kodwa ukungeza ngikwazi ukuthi ngishela ukuthanda kwami ngibona ngani. Ngeke nize nibe baningi kanje nilandele into engekho. La ngikhona ngiyobombela. Uze umuntu ufuna Ebuhleni. Tosho yini ngini. Ebuhleni ngithi. Iyathandwa phela into enhle. Namhlanje mana zathi Ebuhleni uyazi khona into ebuhlungu nemlandi kumina.
Mangiphuma endlini ngize sabathini. Ngizwe imvunga kuthiwa ameno ingcwele. Nawe uyafuna kuthiwa ameno ingcwele kuwena? Hayi phela kusho kumina. Emzini wasehleli. Futhi abangihamba nani siya eKenani. Hey. Ngiyengibona mangiqala semoputhe ngawudosa lomkhumbi madoda. Ngibonga uthando manazana nje ngithanda ngalo. Nami futhi ngimthanda ngalo ngalolu thando engithanda ngalo. Yabona nje ithanga noma nini izondo ngithanga. Mase yave yabeza ngolesithathu. Hayi. Uyazi mina ithandwa iyo yonke into khona emhlabeni. Ngisho yabona le imalasi. Ifuna ukubona imalasi bese sihamba lapha izolo ilandela ubaba umuntu anibona ngani madoda. Ilandela umama ade ecosha amaplastic. Na ifuna ukubona hayi boze njani namhlanje bonakele. Hayi mina matata angazi. Ngangingazi angilongibukela kubaba, ngibukela komkhulu. Kanti kuyeza nakini. Hayi sekushintshileke la mina. Futhi mangase ngigibela imoto. Kodwa senyanga khona igugeni lento abantu. Yes, lo ngabe udayetha. Akusafani lokho esathi ngiqala. Kodwa mangabe uNkulunkulu engiphila amandla ngiyohamba nani phansi. Masizophuma seKenani nje niyabona balala abantu abangakholwa. Okusho ukuthi akekho umuntu ongakholwa emhlabeni. Sonke siyakholwa ukuthi amazinga okukholwa ahlukene. Sake sahamba nomfundisi uNzama. Siyakumwathi lo baba ngimazi kahle mina uBhombela. Wayengiphi indawo lo baba leli. La ezathi siphumula khona. Yabona singezibele suke khona umfula mase sisuke esigedleni. Wemadoda ngikhuluma nani usemana nje. Khona ubaba ke lawo angiphi indawo lapha. Manje uthi ubaba mina ngikholwa ngempela mina ngiyiNazaretha. Kodwa ke ngigqongi bemhlophe ngoba yona nguwe uganga le. Asigqoke ke nathi sigqoke nangeyihliziyo. Kodwa ke nina senongqobile umhlaba. Silima sonke singaboni. Umuntu onganangqondo ongaboni senongqobile umhlaba. Ngoba bonke abantu bazokuphelela la ekhaya. Abakholwayo, abangakholwa, abamahlalathize bezana. Esuke nginamandiya ase-India athi afuna ukungifundisela izingane lezi ukwenza indwangu. Asethi afuna ukuthi lezi ingane ziyepheshe ngathi nayi cha ke ziyepheshe. Buyisana imishini nani lethi la.
angaze ngibone umhlangano omkhulu kangaka nango nyaka ozayo njengoba kade esho umfundisi uCwenze nango nyaka ozayo nobe ningaphezulu kwalokho lento yenu ayichazeki ikhula usuku nosuku kupaphatiswa mihla namalanga nakusasa kupaphatiswa abanye abasayibonile indlela ukuthi nasi indlela la ikhona yelilanga izolo bese Swazini khona amaphoyisa esigade eSwazini aseyafika yanikela namaphoyisa esigade eSwazini seyacela into eyithize sicela into eyithize sengimnika isibusiso sekunika namanzi novaselina maye usebenzisa uvaselina lo namanzi uthi ufika abantu bakubadala akakaza zabaphuphe kodwa ubaphuphile ngoba bese sebenzisa amanzi kaShembe uthi nithule nithini nisifihlela indaba engakazi osithatha la into esingazazi siyabi nazo indaba isekhaya uplaza tabukhi umuntu omnyama wayonke into umuntu omnyama ubukhi kodwa washo umkhulu wathi sengubasile lo mlilo ngiyabona nje nami uyavutha ushuva mhango ke manje uthi uyabona ukuthi ucisha ubani ushuva mhango akusacisha nabazamayo uwasho umfundisi wathi ukhona iselesele elalifela ucobezela konkanyezi ngamanje ufuna ukuthi namanje sekhona amasesela afela ucabezela lo ucobezela waseflip kodwa hayi kanya kakhulu naqala acisha umona uyisindawo nokuthanda izinto ungabelwanga zona kuyisindawo yeneliswa into nayo manje abayibajaha mina abangicawa ngijaha abaninzi ungesa abantu abangijaha bathule kaba ujaha ngesa bathe bona babone lento engiphambi kwayo ukuthi ungayibiza ngani ngabe ngiyikulungana noma yigidi konke labantu bezonyazi sengizofetha ke bantwana baNkulunkulu ngibonge bonke abakade besigadelele umhlangano abashumayeli balekhaya ebedela ubuthongo babo kusuku nemini besigadele umngcwele ithi bona inkosi zibabusisa ngibonge ke nomasipala wethu usizeka ngamanzi ahlanzekile ngithi labantu besishayela imoto nabakhipha umsebenzi athi uNkulunkulu abakhuphele ikhundleni eziphezulu ngibonge nomphathi station wamaphoyisa asemshebhini obesikhiphela amaphoyisa abezobhaza obhumuzi esibhekela ukuthula ukuthi inkosi izimbuzi sibusela amaphoyisa asebenza la phela amaNazaretha amasingasabongi ngabe siyanyaza into mayidle fanele nale nginibonge amaNazaretha ukwazi ukuyiphatha niba ninganje kungabi khona ukhalisa umunye inkosi izimbusise amaNazaretha
lento yini maNazaretha ayichazile nami ngiyazama kodwa hayi akufiki la ngithi ngizoyichaza ifike khona ayichazile lento yini ukusho konke akuyona into yomuntu into kaNkulunkulu bayazama bona ukuthi bangingcofe bangehlisa isithunzi bangikhiphe emaphepheni bathi angehle esitalweni kusipsona lesa ngesitengelo yinina into nje ngomnyaka la ufika omunye umuntu wejuluka la khona labantu bakashamba bafika abangena la emndenini ngesibhobo bagcina sebeyabakasheba uthi manje uthi ngolihlele esihlalweni sakhe ufika kumkhulu ilento umkhulu waseNtakazi uthi umkhulu waseNtakazi wena isiphuphu wena yazi isiphuphu wena bathi uzona into esilo isiphuphu siyeke lesihlala hleli kusona uthengelwe abantu abamthandayo hamba uthenge sakhe isihlalo usibeke emshebheni wena mawushembe kodwa kusemshebheni kobe kumhlophe iceke okuyeka lesakhe ufuna nosihlalo sakhe nabo abanye bethi khilishana zabo bathi ngehle yangona mina hamba ngenyawo ze ngifike eKenani yabona laba abafuna ukuhlala la hayi bophela endleleni ngoba nayo lento la kumina uyabona futhi uma uwe wazama ukudelela lo phambi kwabantu bakhe noma bakayise noma bakamkhulu wakhe noma bakakhokho wakhe wena ube nenkinga kuba ngathi lento uyayibasela uyakwazi ukubasela lo bayazi le nto ukuthi hayi abezeke inkani abantu ebuhleni abangeki ngalo lamadoda abancengo phela uzayisala nisenimiyeka awukade lamqala uma woyisa lo uvele ubathi uthi lento ayandi ngamandla abantu bangena bephakelana imihla namalanga namhlanje bakhona abafikile nakusasa bayofika nangalala ngeke le ndawo igcwale ngibahlethisile amatshe lapho kodwa manje la ematsheni sebekhona abantu bazophumela ngaphandle abezi mina abantu ngoba bengazi bazokwenzani khona lento abayaziyo nabayibonayo bona manje wena ungayiboni yabona la ekhaya kuwe kufika umuntu yaba nge-wheelchair ayiqala nje iyathela leli gcikelele ekhaya engangibonanga mina bona sebemphelezela beza naye kumina obese hamba ngenyawo zakhe
uthi umkhulu wami mayebusisa abantu lehamba ngolayini uthi sekukhona ophambili yena nje babusisa uvaselita nje sosekhona ophambili ehambe wathinta amanzi wathinta novasele bathinta abantu indaba kaShemba iyona namhlanje indala niyazi baningi oShembe kodwa uyedwa ungqo phela boShembe babelambile bakhala umuntu anosikhozela phela uNyazima nisho safa indala sasaba nonzimande ngomnyunyaza hlala uShembe wakithi eyiqhubela inqola kwesinye isitolo ngiyabona uyangibuka nami ngiyabuka uyafuna ukukhuluma ayiqhubela le nqola le encane le ilasibona ngani moyifakeni noma into eyodwa phakathi lokezungeza wonke uShoprite hey base ngikhipha ngoba phela mina mangivula iphakethe khona okuvelayo bathi wena umfowethu wena la 1000 hayi wabonga wasathi uqinisile mafa phela wena umnikazi wabantu ukugcina ke bantwana bakaNkulunkulu ngiyanicela ke nje ukuthi injoba ngingezwanga ingozi niza la ngiyacela futhi uNkulunkulu baleli bantu ukuthi banivikele noma seniphile emakhaya nizofika emakhaya abantwana benu niphephile lebona lento kaShembe webantwana wethu akuyona into yokudlala kuye ngokuthi umoya kaShembe lo kade khona ungene kubani ubonana ngeimanga nezimangalisi ukuthi awungenako la ungakhona manje wena mawufuna ukuba uShembe hayi ungaba uShembe nje kodwa lo Shembe ungenamsebenzi ungathandazeli isiguli size sife bemothi isikhathi sabo abana bebelethi bayisa umuntu uShembe othandazela umuntu aza engabe bamuse esibhedlela la ekhaya mawefika umuntu ekade esenkingeni uhambe esephila la ekhaya akuze kuthi azafike kimi mangithi abashumayeli abathatha umsebenzi uyaphila umuntu ubashumayeli Inkosi busesengizwile sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-84 sicela umvangeli uMakhathini wasemnothweni asodale sebele inkosi mbusisa Kosi kusifoma ngcwele